Umphakathi waseMfeni eMid Illovo uhlelo ovaleni ngedamu okuthiwa ke limbiwe umelaphi wendabuko umnumzane Zamokwakhe Bhaka Nzama owayengumculi ke kaMaskandi. Sanibona futhi nginibingelele zonke indawo la zofinya khona le video manje uyaqala ukungena kule channel leso awenza ukulungile ucindezele usubscribe. Thiwa ke kubuye ke kuphuma uxamo omkhulu ke ngendlela eyisimanga kulona ke uvimbeke endleleni lelidamu ke lakhe lapha uBhaka. uBhaka kuthiwa ke umbele lelidamu emzini wakhe oseMfene eduze ke nomgwaqo osetshenziswa ngumphakathi wakule ndawo. Umunye ke wesilisa wakule ndawo umnumzane Sazi Mkhize uthe abazi ukuthi uBhaka ulimbeleni lelidamu njengoba sekunoxamo osabisa abantu ophuma kulona. Uma nje kuyakhulunywa endaweni ngaloxamo ngoba ukazi ubonakale uxamo omkhulu ngalolu hlobo uvamise ukuhlala ke etsheni elisesangweni lomuzi kaBhaka uphinde ubonakala usowehla kuyongena kulo ke lelidamu. Ngendlela omkhulu ngayo uyathusa njengoba awukazi ubonakala uxamo ongaka kule ndawo yize kusemakhaya kodwa akuyona indawo ejabula ukuba noxamo. Ngisho nomakhelwane bayakhuluma ngawo njengoba izingane sezisaba ukuyodlula ngakhona ke ngenxa yawo. Omunye ke umakhelwane bakaBhaka uNkosazana Lindiwe Mdunge kuyama uqinisisile ke lapha ukuthi impela uyabonakala lo xamo ugcine uphelele edameni likaBhaka. Uthe lapha ukona ubungakalimazi umuntu kodwa ke kuyathusa ngempela ukuthi kube noxamo ongaka ke kule ndawo. uNkosazana Musa Mdlalose naye uthe wakhe eduze komuzi kaBhaka uthe sekufike noma sekuze kwafika izingane zithukile kuyena zithi zibona uxamo omkhulu ngenye indlela ke ngesikhathi zidlula ngakhona kaBhaka. Nasedamini uthe bake babone engathi kukhona okunyakazayo emanzini engathi kukhona into efuna ukuphuma khona kodwa ke kugcine kungaphuma ngalutho. Ethinta uBhaka uvumile ukuthi idamu lambiwe uyena. Njengoba ngiwumelaphi wendabuko ngisebenzise lona uma kunabantu abadinga ukuthi yobahlambulula ngamanzi ngenxa yokuthi ayikho imfula eseduze ngasekhaya. Okaxamu ke ngiye ngakuzwa kancane abantu bekhuluma ngakho kodwa angikaze ngiyubone. Sengazinika isikhathi ngafike ngahlala izinsuku ekhaya ngifuna ukubona ukuthi ke uzoqhamuka yini kodwa angikaze ngiyubone kusho ke uBhaka.